Ashiye abantu abaningi bekheqile amazwi kaNgizwe Mchunu awakhuluma ngoBobo uMfanawepiki egeqa amagula eveza ngokumazi kwakhe waphinda wadlulisana nomkhuleko oqinile efisa ukuthi lensizwa ilulame awuyizwele nayo le ndaba. uBobo uMfanawepiki usebenze kakhulu nomqhubeni. Mayisebenza nomqhumeni, sebenza noShilisi, sebenza nomjijelo, esebenza namaqhawe amaningi. Waphinde wakhipha amahithi unyaka nonyaka eyiculela eseyimele. Insizwa lena ephinde futhi ibe namabhizinisi ama-avansa athutha iy'tafu, iphinde ibe namabhizinisi ahlangene nokuqashisa abantu, yakhe izindawo eGoli izama impilo. Akayena ihlobo sikhotheni. I want to declare and to declare this officially. Kunoma uBobo angaba usikhotheni, uBobo uzomthola ekusiza ekuphilisa njengomuntu. Ofakazi balokhu kukhaniwe. Yebo-ke amaphutha umuntu akumuntu. Kuyenzeka uthathe ngamawala uma umuntu ugcine sekuphuma izinto esandleni. Kodwa iqiniso limileke ukuthi kulesi sigameko ngithe mangisilandela nami njengomongameli wamabhinqa. Ngoba ngifuna ukukhuluma ngaso ngingasazi. uMfanawepiki, uNkulunkulu nezithalo zobaba omkhulu bakho, nezithalo zethu sonke zikululamise. Awukaze mthu emehlweni nami noma ngizwile noma ngixoxelwe ube necala elingalingana ukuba usungakhandwa ngamatshe. Njengalezi zinto esiyibona eBhayibhelini ukuthi ushawa umphakathi ngalolu hlobo. Umphakathi uyashaya nomphakathi. Lo mphakathi lo uma ushayana kuyatholakala ukuthi umphakathi nje ngegama futhi awubuzi. Kanti thina eqiniso lokaBobo siyalazi. Buhlungu le nto. Buhlungu kakhulu. Unembeza ubalekile uma umuntu. Asikwazi ukuthi sibekezelele ubuthakathi benu. Niphike izinto ezikhona kumaskandi, kuma-social media, nizenze sengathi azikho. Ngoba nifuna ukuphambana nomoya. Bese sivuma ubuthakathi benu bugamanxele emuntwini egobhoza igazi. Ngizonyuka ngiyambona uBobo eGoli esibhedlela lekusona. Ngiyacela izithalo zobaba omkhulu bami ezesekhawu mama bami nezithalo eziphethe uBobo neziphethe nengilozi kamaskandi yonke nje imsindisi. Ngoba umnene bakhe ngiyabazi. Umuntu wahlulelwa ngumnene bakhe. Mfowethu uvuka leyo ndawo ayikufanele. Uvuka leyo ndawo ayikufanele. Ngoba noma abathiwa khona la uphambi kwekhona ngowephutha mhlawumbe wagcina usuphambana nengalo yomthetho, kodwa sizwe ukuthiwa khona la ugadle khona kwafa umuntu. Uvuka mfowethu.